abafana unamagoso ngomafisa abafana unamagoso ubaba basenje Koko sangeni kwizayela namasekunyaga ngamanje shwali na security Sakani danger tape sesifikile sizigwiza kabyela nazo ngizothiwa khona lapha engingabaza mangithi ngifuna ukhola abantu ama-350 ne abantu bafika bekhaya biyela bezohola ama-350 yabo ngizothiwa fana nenyanga yesithi yavolontiya ifuna ukungisiza kulokho kuxhasa ubani inyanga le ubhodla umlilo nawe ubhodla umlilo uma uzoyithola le video mnumzane ufike laphana kithi kwabiyela uzohola angilindanga nje bafowethu sizomkhokhela ngokuthi senze lokhu ufike nabafu uzohola lapha hayi umuntu uzoxhasana ngixhaswa mina ufune emathenda mina pocket money anizolinda nje bahlala nizolinda nje bahlala awubaveze lapha bahlala lapha ngemuva ngayiphatha imali kanje usondlo nyoko ufike bhodla umuntu uzohola ekhaya mfowethu awuqhubi injawo inkinga wenkabi yami awusuka nini madoda qhuba injawo inkinga kubafana bephelele bonke angithi wena ulipokoza mfana mina ngu-original ungqo yabona umfana oneshwapha uyoze khuluphale ngila ngesibhaqi nje anginathi nemali nina khohlisa abantu yebo madoda linjani izambane lapho wethu linjani izambane ko size 28 Sizwe samabhinqa namabhinqakazi enhla nasezantsi ngiyabingelela. Nibingelelwa yi-Amidog Studios. Sinethulela istudio sikaMaskandi kanye neminye imiculo esisezingeni lomhlaba ngokwequality. Esibiza kahle phecelezi ngokwembadalo. Asisekho isidingo sokuthi usuke KZN uzorecord eGoli noma usuke Eastern Cape uzorecord eGoli noma ukuphi nezwe uzorecord eGoli. Siniphathele ustudio 1 ose-Gauteng Province eJohannesburg eDenver kanye nostudio 2 ose-KZN eDurban ePantown. Yaphela inhlupheko sesikhona istudio esisezingeni emakhaya. Siwathape noma usifonele enambeni ethi 084 237 4210. Walala wasala wavuka waqoqozisa.